Aí, ó. Chai. Ei. Sai. Hebu naiki tuzungumza na makuru ya mkono. Entamo. Amuvele. Ifasele nje ukuthi ngizomncane.
ekho kuzojombela omunye sabe intambo eyokubopha. Oh, angivele ngimfake la uyabo. Yabona kodwa impondo ngathi seyithe ukukhola khona. Yakhona. Sizwe sekudlala sona sona. Cha wenzani? Shona ke. Lo fika. Bona vila apha. Hayi inkosi mafele.